Hhayi-ke i-cheating iqhuma la nangokumakatshana nehashi lakhe madoda-ke. Uma negawuni kungeniyana emotweni uyahamba uyakwakhe-ke manje. Umkhwenyana uthi how was the spa? Akazi ukukela ubebhizi e-cheat. Fona aqhubeka kakhuluma nohosi wakhe efonini. Nanku-ke naye uhusband naye uye ehhotela madoda uyafonelwa. Hhayi-ke negorilla lakhe naye. Kuyachithwa nje kuyachithwa. Hawu ubuyile uhosi. Ubuyele ngapha. Nangu nomkhwenyana ngala naye ubhizi nelo. Negorilla. Wabona ukuthi umakoti uyachitha wagijima wayekhaya. Lapha hawu ziyabuya ngapha ekhaya uhosi nogati. Khahlela umnyango madoda. Abafica kahle. Hawu madoda kwayini. Nombani. Hawu. Hayi.